Ihovisi likaMengameli seledluliswe amazwi enduduzo emndenini kasomabhizinisi ongasekho Udokotela uRichard Maponya. UMaponya ushonele esibhedlela namhlanje ekuseni ngemuva kokugula isikhashana. Udokotela uMaponya waziwa kakhulu ngeqhaza lakhe lokusungula amabhizinisi ezindaweni ezisemalokishini nokuyinto ayeyenza kanzima kwazisa uhulumeni wobandlululo wawungafuni ukubona umuntu omnyama esungula ibhizinisi. Izwe namhlanje livuke ngeindaba ezibhlungu zokwedlula emhlabeni kwenkinsela uDokotela uRichard Maponya. Ihovisi likaMengameli lithi umndeni wakwaMaponya awulale ngenxeba ngoba lo somabhizinisi uyibekile induku ebandla. Dr. Maponya began his career as a stock taker, and today, almost 50 years later, Maponya Mall in Soweto is a towering symbol of perseverance and achievement. Unobhala jikelele we-ANC uMagashule uthi basashaqekile ngokwedlula emhlabeni kaMaponya. He was one of those pioneers in terms of business. He was an inspiration to Black and African business people. Okhulumela umndeni wakwaMaponya uMandla Sibeko uthi baqemeke ngeqiwantwala ngokwedlula kaMaponya emhlabeni. He was taken into hospital and he took ill and passed away. He was surrounded by his family and he was an inspiration to his family, an inspiration to the nation. Nezakhamuzi zaseSoweto zithi zife olwembiza. I'm still shocked, to be honest. I wasn't expecting it, but at the same time, I feel like it's a great achievement that this man has done for South Africa as a whole, let alone Soweto. Everyone is just sad about the news of the hero, a national hero, an international hero, a father, a tycoon, an entrepreneur, actually everything. uRichard John Pelwana Maponya wazalelwe eThabini ngaphandle kwaselinyenye eTzanini ngo1920 kanti ngemuva kokungena gxile kwezamabhizinisi ngo1960 wasungula umfelandawonye wezamabhizinisi iNational African Federated Chamber of Commerce inafcoc ngamafushane. Phakathi kwamabhizinisi ayigxile kuona kufaka phakathi ezokwakha, ukudayiswa kanye nokuqashiswa kweimoto, amakhaza kanye nezitolo njengoba yena nomkwakhe uMarina basungula iDube Hygienic Dairy eSoweto kanye neMaponya Shopping Center eDube. Kanti kwathi ngomandulo ngo2007 kwavula inxanxathela yezitolo iMaponya Mall ePimville eSoweto. Ngenxa yeqhaza lakhe wagcina ethola imiklomelo efaka phakathi Business Excellence Award, World Enterprise Award, Lifetime Achievement Award kanye neBEE Entrepreneur Award. nguCalvin Dludla weindaba ze-SABC.